Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho, and I'm back with another story. Makuthi musha ku channel, go subscribe, like, share, click the notification bell so that you will get notifications whenever I post a new story without wasting your time. Another day, another story. We guys, story sesanamhlanje sibhlungu ngale ndlela. Usugele yabo le story lesi angikho involved, but istory sasisibuka sonke endaweni senzeka. Uthi kunamantombazane, usumama nje wayezela amantombazane amabili. So lo mama ngabezela amantombazane amabili ezwana amantombazane akhe. Uthi ezwana le ndlela ukuthi awahlukaniseki. Yabo abantu ohlezi babona behamba bobabili, yonke into abayenza bayenza bobabili. Mabefunda bafunda bobabili benza ikhoze eyodwa efanayo yabo. Uthi hayi mabeqeda nje umatric behambe ufunda evarsity benza ikhoze eyodwa. Lo munye ugirl evele iqanqalaze ke impilo ivele iflourish. Lo munye angawuthola umsebenzi even though wayefundile but engawuthola umsebenzi. Hayi uthi lo munye nje yabo impilo yakhe yahlangana emsebenzini wakhe wayewunesi. Uthi emsebenzini wakhe ayihlangane nodokotela, athandane nodokotela, udokotela siyamlobola, yonke into yabo nje iyashesha fast quick. Udokotela usiyamlobola, sekuyashadwa, yabo nje kuyashesha, kuyena kumnyama ngisho ujola nabafana nje abangamsizi ngalutho, yabo nje uyahlupheka, uyaxakeka ezixakeke ngisho amaphetsi yabo. Uthi usisi wakhe ephatheke kabi because wayemthanda usisi wakhe yabo. Uthi hayi usisi wakhe aphatheke kabi ukuthi hayibo umntana ayazi ngempela impilo ayiphila ayikho right nani yabo. Emva komshado nje kuthiwa nje mhlawumbe wahlala mhlawumbe 2 years nomyeni wakhe and then babe nezingane, yabo nje yonke into yabo nje i-right, usephelele nje in life, uphila nje i-soft life yabo. Uthi hayi ngelilanga ukuthi usisike lo wayephila kahle ahlale nomyeni wakhe phansi emtshele siyazi angikho happy ngendlela ekwenza ngayo kusisi wami, umsebenzi akawutholi and nathi yabo yacabanga ukuthi siyasebenza khona and senze ikhoze efanayo but nje akuhlangana, akatholeki ngisho umsebenzi, akafakeki ngisho nasemsebenzini. Angi-understand ukuthi why yabo. Uthi nje akuhlangani lutho, atshela umyeni wakhe nomyeni wakhe aphatheka futhi yazi ngempela kubhlungu shame. Useshe sendi yabo nje ekhaya ngasekhaya seqala kuba yihlayo ukuthi impilo yakhe imile yabo nani. So bengicabanga ukuthi simove sizomhlalisa la nathi so that nje naye ezoba away from ekhaya and nje yabo akwazi nje ukuthi abe right naye efike ngokuvakasha ekhaya ngasale seba into yasekhaya yabo. Hayi kuthi umyeni wakhe avumeka athi ayazi i-idea right leyo ngabe umsizile shame, naye ake iqaqeke nje ukuthi wayele sahleli mhlawumbe engasigadlela izingane or asize la endlini la angasiza khona and then somnikeza imali nje yokuphila, angabi ngazi ukuthi siyamupha nje imali or sizomenza i-charity case yabo. Hayi athi kugela yena ngempela ke ahambe kaxoxe nosisi wakamtshela yazi ongeke angithandi lokhu uhleli la naye ashathi sengikhathele ukuhlala emakhaya, sengiqala nokuphupha yabo. So mangahlala lapha emasabhabsini nani ngingaba right. Hayi umzogela ngempela ke amthathe usisi wakhe lo mntwana azohlala naye. Kuthiwa kube mnandi, ugela ishintshe impilo, hayibo useyaflorisha nje, uyabonakala ukuthi ayisehlala kwenye indawo manje yabona kubo mefikile angithi bayamholela la befike ephethe imali. So uyanginakekela nezingane ngasisi wakhe ngathi ezakhe abo usisi wakhe plaza ngathi azodokotela nonesi banama-shift, so ama-shift ababuye be-odd. Uthola ukuthi lo sisi akanazo isikhathi sey'ngane, udadewabo ke uzomenzela yonke into. Uthi hayi yonke into ibe right nezingane seziyamthanda, seyibhonde kakhulu naye, sekuyena usungathi umawazi manje more than yena usisi. Hayi uthi ugela hayi kuhamba isikhathi nje yonke into i-right, konke kuhamba kahle. Hayi kuthiwa sivuke manje isilwane kudadewabo. Kuthiwa nje nabantu bemhlohla ukuthi hayibo kwenziwa yini ukuthi wena ufundile nawe njengaye, usisi wakho usebenza esibhedlela akasakhona nje ukukufaka, ayikho indawo la engasebenzi khona connection, indoda yakho ufuna nje ube isigqila sakhe, kahle usisi wakho wathola ngaye yabo nje bemhlohla abantu bemtshele naye ayibone lento uthi hayibo wayesisi wami vele yena yedwa abe right, wayesebenza esibhedlela ehluleka ukungisiza yabo. Eyithiwa angenwe isilwane anyanye ukuthi nje ngenze kanti usisi wami vele wathwala ngami because how come ukuthi yena uyalotsholo uyashada unomuzi uneyimoto unendoda e-right uney'ngane, mina nje akukho lutho anginawo ngisho nanengane. Uthi hayi anyanye ngempela lo geli. Kuthiwa hayi ugeli vidane ahambe aye enyangeni. Kuthiwa mefika enyangeni avele ethi nje angifune lutho, angifune itori, ngifuna nje into yosichitho sokuthi indoda kasisi wami imnyanye usisi wami. Hayibo kuthiwa hayi ngempela inyanga uyazazi inyanga ayibusi lutho, hayi kuthiwa imningi isichitho. Kuthiwa nje yabo njalo-ke imtsheni imyalele ukuthi uzokwenza kanjani ukuze lo muthi usebenze kusisi wakhe. Kuthiwa hayi nangempela enzeka nganoma iy'ngubo zakho wayeyiwasha ngento yabo engekho right or wayenzani, but nje kwawukhona indlela yokuthi
ulosisi lo lesichitho lesi nje wayehamba naso yabo la hamba khona ayeqala usisi kuthiwa nje ngenkathi ezolintuza waphupha uxamo inkathi uzongena leli lesilwane and ayimtshelile vele inyanga ukuthi uzophupha uxamo and then uyovuka isikhumba sakhe esifana nesaxamo. Hayi kuthiwa ngempela phupha uxamo usisi kuthiwa meki ayivuka ixoxa sisoko sayibuka yazi ngiphuphe kabi ngiphupha athi nje ngiphupha uxamo ngathola endlini uyagoloza ukuphuma and understand yangizizwa kahle umzimba wami uyaluma. Hayi kuthiwa ngempela avuke futhi ayihambela yele elungu kuthiwa hayi nangempela kusisi-ke ivedane lento yakhe ngempela mefika emsebenzini ibe serious kuthiwa methu uyayinwaya vele kuphume into engathi ubomvu yabo enyanyise nje nabantu bevele beqale manje bemxwaya in one day kuthiwa bemxwaya abantu bethu isikhathi yini kwenzekini naye yabo eqale manje ezesabeke ezifuna nje ukukhala ebuseni ayaze dedele umsebenzi kuthiwa ngeke hambe ekhaya. Hayibo into iqhubeke uya ngokuba uwesi yabo ayahlala 5 days ekhaya akubona ayakulungi abuyele emsebenzini yabo nje konakala nendoda imunyanyeni indoda yakhe kuthiwa nje imqale nje imnyanya imthethisela ngisho into engasile meke wenza into encane siyamthuka uyanyanyisa uhamba ogeza uyanuka angisho into yakhe ayivedane iphihli kuthiwa imushi indoda imushi kuthiwa lento yakhe iqhubeke yabo ibe serious ngalehle ukuthi seyanuka la asuke ehleli khona sekunephunga nalobomvu yabo because igcwele umzimba wonke kuthiwa hayi imtshela indoda ithi yazini angeke sakwazi ukuhlala nawe njena uzolentuza ingane zami utraumatize ingane zami. Hayibo hayi kuthiwa-ke athi lo sisi lona ngeke dadewethu ngoba ngaphupha ngaleli langa ngicela noma ungiyise enyangeni bandla kuthiwa sije udadewabo ngeke ekhaya sikholelwa thina kwinyanga. Kusho ukuthi kubonakala ukuthi hayibo kwaze kwashuba bo intombazane uyikhala intombazane-ke kuthiwa nje indoda ayisamphethe kanti usisi simkhalisa everyday yamthuka everyday for no reason nje uyathukwa sekumele ehlale eyivalele ekamereni naye ebone manje ukuthi yabo usephila impilo engekho right emsebenzini evedane eyeke for no reason nayo senamahloni okuya emsebenzini nendoda ngisho nasemsebenzini bisivele imthukathuke nje phambi kwabantu yabo. Kuthiwa-ke ithi intombazane ngcono niyibuyelele iyoyihlalela noma wayo because at least uma mhlawumbe uzokhona ukuyinakekela ngoba la ayinakekeleki nosisi wayo noma eyinakekela kodwa nje indoda ayiphethe kahle yabo. Kuthiwa ihambe kuthiwa mihamba iy'ngane nazo zithi ngeke zona ayikwazi ukusala ukuyekela uma wazi ehambe even though kwakusey'ngane ey'ncane but nje zithi ngeke zemiyeke uma wazi oyihamba naye zona. Ayincinci mazathi ayihlalani ngifuna ukuyorecover ekhaya ngoba manje ekhaya ngeke akekho umuntu ozonakekela into iy'kole ezikude yabo yonke leyo nto ayithwana ngempela ingane yisale-ke nalusisi-ke. Kuthiwa meyisala noma nosisi wazo-ke lo udadwa kwamawazo kuthiwa ubaba-ke nodadwa kwama sebeyazwana sebeyi-create ibond engakanani into engahlukaniseki ebond. Kuthiwa iy'ngane lo seqala ukuba hashe ey'nganeni useyayihlukumeza iy'ngane ey'thethise yabo for into engekho nje ayithethisa. Kuthiwa-ke ubaba ngapha usesha amashusho hayibo kuthiwa nje begcine bethandana usisi nobaba. Kuthiwa bethandane nje into yabo ibe serious kuthi nje ngelanga ugele ehleli noma wakhe nje ingakarecover. So kubonakale ngosisters ehamba nendoda indoda izosho ukuthi nisicabangile ukuthi ngoba lo akasekho right sicabanga ukuvela ithathele lo. Hayibo kuthiwa usisi wavele wagula-ke lapho wagula into eserious ukuthi awule ndoda kanjani kuthiwa yacela umama ukuthi ngoba ngeke ikwazi ukuhlala ingenamuntu yona yamlobola lo kodwa nangu manje uhleli kubo so icabanga uvedane ithathele lo. Bavumelana intombi nalo kuthiwa nje umama khona athi nje uyingane eyisonakali kwandoda ndini leyo ningaphinde nibeke emcondweni la ekhaya ngizoyinakekela mina ingane yami izoba right nina nje angifuni ukuphinde nginibone. Kuthiwa balanda iy'ngane laba usisi wathi nje angisathembi ingane zami mazikho safe ngicela silane engcono ngizofunda khona la emakhaya. Kuthiwana ngempela iy'ngane y'buyele kwagogwazi-ke ziyohlala kakho. Kuthiwa nje ugeli anethezeke emzini wendoda kasisi wakhe nendoda kasisi wakhe kuthiwa be right kuthiwa applyele lo msebenzi lo owakade lento kuthiwa indoda yasisi wakhe imrecommend kuthiwa kube uyena kusethatha umsebenzi kasisi wakhe. Kuthiwa nje usephila le mpilo le kade iphila usisi wakhe yonke sekuyimpilo yakhe. Kuthiwa kube right kube mnandi kube nje kuthiwa nje athi uNkulunkulu kodwa ingane ngeke uyinuke lapho indoda iyayithanda ingane. Kuthiwa nje athi uNkulunkulu ingane awuyitholi. Kuthiwa kodwa aqhubeke kube mnandi manje into emphoqa ukuthi lokho ebuyela lapha ufuna lezi ngane zakhe lo bhuti.
kuthiwa nje kancancane ufuna iy'ngane, kancancane ufuna iy'ngane. Hhayi kuthiwa-ke ngale usisi Nkosi yami uyagowa, uyagula, useze wazaca wabamncane, ngapha i-depression yokuthi yonke into yakhe manje isithathwa usisi wakhe, yabo nje kuningi. Hhayi kuthiwa ezethi uma-ke ngiyazi ukuthi asikholelwa la ekhaya ngiyangi, kodwa I think mina izinto zakho usey'dinga isizulu manje, kuthiwa besukuma, kuthiwa uma besukuma fikisha inyanga ukuthi wena uloyo usisi wakho ubehalela impilo yakhe, efuna yonke lento kuyimanje uyitholile yonke impilo yakho, uphila nje i-soft life. Inkinga yakhe kuphela ukuthi angeke azabe nabantwana ngoba idlozi lakini limdinelwe ngale nto ayenzayo kwayena, kusazobhidlika kuphela. Hhayi kuthiwa-ke usisi ahlale-ke nendoda kasisi, kuthiwa-ke inyanga imlaphe-ke lo isicwacwa nje siye ngokwehla but singapheli, but nje sisehla akwazi ukuqala phansi impilo, naye azama ukubheka omunye umsebenzi yabo. La useqala ukurecover nokuthandeni leya ndoda nje, usebaphumile nje kubo. Kuthiwa ngale hhayi ziyakhala kumnandi yonke into i-right, kodwa indoda ifuna ingane. Kuthiwa ugele caca ukuthi ingane akayitholi. Hhayi indoda kuthiwa yaqala ya-cheat-a futhi, ifuna umuntu phela ozoyizalela ingane. Kuthiwa yabuya naye yamenza same thing, yamlethela umuntu, yamtshela ukuthi mina ngiletha umuntu ozongizalela iy'ngane because wena awungizalela ingane, udadewenu ungiphucile iy'ngane, so ngidinga ingane. Kuthiwa-ke naye lokho watshena ukuthi thatha amasakana akho ungihambele kwawena u-useless. Kuthiwa ugele usezobuyelaphi, mese ubuyela kubo nje kuthiwa basho bathi siyakubonga wena wasayida nendoda ova ingane yakini, wayenza wayigila, kuyimanje impilo iqala phansi usisi wakho ngenxa yakho. Kuthiwa nje bagcina beluze bobabili kanjalo, kodwa nje ngenxa yobunja balo sisi oyedwa owayekade usisi wakhe emzama esizomnakekela, kanti uzoyifakela isisa sakhe endlini. Kuthiwa-ke nje kwaphela kanjalo ngomshado kadadewabo, naye futhi kwathi-ke wangashada phela ngoba vele kubo aze beze beyiblese nje i-relationship yabo, kanti vele umfana usazombonisa amafilimu. Kuthiwa umfana-ke manje hhayi unomuntu wakhe nje ongabambeki, kuthiwa bananengane ba-right, bangashada noma inini. Ugeli-ke manje usewundingasithebeni because kubo sebamdis-owner nje, basho bathi thina asikudingi la ekhaya, asikho safe, asifili safe moseduze kwethu. Sipha lapho isitori sesanamhlanje. I hope you guys enjoyile. Please don't forget to send more stories. Inamba yami iyona le engizoyishare la. Thank you so much for watching. Mwah.